Ngibingelela abazalwane egameni likaJesu. Ngokukhethekile ngicela ukubingelela uDokotela ubaba uTaku nomama. Haleluya. Bese ngibonga ukuthi athemba ukuthi kukhona engingakusho kwi-pulpit yakhe. Ngicela ukubonga-ke nabazalwane bonke be-GBM abakhetha ukuthi-ke bangiphelezele ngize la. Bekunzima kakhulu bazalwane ngoba ebandleni sishonelwe. Sekunzima-ke nokubabiza abazalwane ngoba bangagcina beze ethendeni bagcine bengangcwabanga. Bese bathi besiphelezela ubaba bese ngivela njengobaba ngathi ngqondakanayo. So amadoda-ke alwa-ke athi hayi baba ngeke ukwazi ukuhamba kuye phambi kwabantu uwedwa sikhona. Ayibonge inkosi. Siyabonga abazalwane nanti-ke ithuba Dokotela. Kunento nje endidlayo la enhliziyweni yami, ngisabingelela bonke abafundisi bakhona ngokwey'khundla zabo. Ngiyacela bazalwane ningamizwakali kodwa ningizwe ngokwezwi. Kunento kuMakhosi, I think chapter 17, mawufunda verse 13, kunento ethi kwakunowesifazane owayenempuphu encane bese aba namafutha amancane. Kanti kuzofika umprofeti Elijah. Mayefika Elijah vele ufuna kona lokudla. Lo mama-ke athi lamafutha lawa enginawo awukuthi udle mina nendodana yami. Bese athatha isinqumo athi lo mama sife. Ngiyacela bazalwane ngizwe. Bese athi-ke u-Elijah ngiya-understanda konke okushoyo kodwa-ke qala ngami. Uthi qala ngami. Ngamanye amazwi uthi u-Elijah ngiyawabona amafutha akhe amancane, ngiyayibona impuphu yakhe encane, ngiyakubona nokuthi uzofa, qala ngami. Ubani u-Elijah? U-Elijah umprofethi kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi makungena u-Elijah emzini kalo mama kusuke kungena uNkulunkulu. Ngamanye amazwi u-Elijah uthi ngiyayibona lezi zinto ngenazo kodwa uma uqala ngami usuke uqala ngoNkulunkulu. Manje-ke nifike ngilimale-ke manishada ngoba uma nizoshada niqale niyo-check i-venue, ni-check ideko, ni-check ukudla ukuthi kuyanela yini. Mase nikuqoqe konke bese nithi hawu kambe kufuneka ngimfundise. Nisho uma ngikhuluma kabi phela. Kanti into ithi bekufanele kuqalwe ngoNkulunkulu bese kuba nomuntu othandazela ukuthi zonke izidingo zalo mshado azibe khona. Angithi ukuthi u-Elijah-ke uma umnika ngizwe uNkulunkulu ethi impuphu yakho ngeke isaphela namafutha akho angeke asaphela. Nangempela lo mama mayeqala ngo-Elijah wayesabathe uyayithatha impuphu kusala impuphu, athi uthatha amafutha kusala amafutha. Ngamanye amazwi uma uqala ngomuntu obiziwe usuke kuthi uNkulunkulu uyakwazi engifuna ukumenzela kona kulungise wena. Inkomo-ke leweshoyo ayikho kini kodwa inkomo isekutheni niqale ngoba inkomo ibuye. Uma nike naqala ngayo inkomo izoyifikela. Manike naqala ngayo nestress somsebenzi ngeke sibe khona.
ngoba uNkulunkulu olungisayo usuke selungiselela umuntu ambizile. Bazalwane, angidlule kulokho bese ngifunda nanti uIslam namhlanje phansi. Ithi-ke into njengoba nithi he is the spiritual father, anikwazi ukuthi la limala khona nani nibe yiphathe ngiphaseli yokulimala kwakhe. Akakwazi ukulinyazwa ngaphandle bese kufakaza nina ngaphandle. Angizwa ngizo. Akakwazi ukuhlukumezeka ngaphandle athi uyafika endlini athola into efanayo neyangaphandle. Akakwazi lo baba ukufika ngaphandle babona umuntu kaNkulunkulu, kodwa mayeza la endlini nibona umfana webhola. Kona kuvamile bazali ukuthi lezi zinto engizishoyo zethu kumehlisa kancane. Amen. Ngathi but ngilwela into ethi dokotela kumele kulethi order endlini kaNkulunkulu. Ngoba uma i-order ingekho solo sithi yikho kanti akusikho. Ngicela ukukhuluma nodokotela-ke, udokotela le yami nawe nabanye abazalwane abaphethe bandla. Uma uNkulunkulu ukubiza ngoba ekuthemba. Uma-ke uNkulunkulu esekubizile kumele ukwazi ukuba neso likaJoshua neso lika-Aroni. Ngoba u-Aroni ube umlandeli oright kodwa engasiwo umholi oright. Ngamanye amazwi u-Aroni noma ngaba nesilevu abe nesisu kodwa kumele ahlale umlandeli ngoba entweni yokuhola akekho right. Umbona ngani u-Aroni ukuthi akekho right? 1 second kuthiwe uMoses uhambile, sicela ukuphathwa nguwo, wavele wa-introducer omunye uNkulunkulu, hayi lo kaMoses. U-Aroni umlandeli oright kodwa akasumholi oright. Ngamanye amazwi kukhona umuntu ohleli ngapha uright mayilandela, kodwa wakubiza wathi usumfundisi abe umholi ongekho right. Kanti ubizelwe ekukulandeleni hayi ekuholeni. Hayi nathule sokwethu. Khawuzani ngisho nansi bazalwane, ngisho nansi. Angithi Aroni umbona nangokuthi noma uMoses esethathwe uNkulunkulu wambela uMoses wambela nenduku yakhe, uNkulunkulu akamcabanga u-Aroni, kodwa ucabanga umfana owayebhizi ngepokapu nje lokhu ekwazi abanye lapha elwela uNkulunkulu, walanda yena wathi uzala. Amen bazalwane. Cela ukufunda nalo ivesi ngijwayele bazalwane. Ngiyacabanga uNkulunkulu uzongikhulumisa okwenhliziyo yakhe. uMatthew chapter 16 ngicela ukuqala kuverse 13 lifundeka ngale ndlela. Zela ngendlu lani cela ukufunda bazalwane. uJesu esefikile emaphandleni aseKesariya Filipi wababuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthini? Matthew chapter 16 verse 13. Abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na?
number 14, bathi abanye basho uJohane umbhapatisi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofethi. Number 15, wathi kubo, nina-ke nithi ngingubani na? Number 16, Simon Petro waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Number 17, Jesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akubambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Number 18, nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Cela ukuma lapho bazalwane. La bazalwane Jesu amazela ngendlu lapha bazalwane sifunda incwadi kaMateyu. uMateyu lo ungumfundi kaJesu. uMateyu walandwa eRoma, umuntu oqoqa intela, eqoqela amaRoma, walandwa walethwa kubafundi bakaJesu. Kodwa dokotela esefikile uMateyu kubafundi bakaJesu, walandwa nesigebengu. iBhayibheli lisho njalo, walandwa nesigebengu uJudasi, naye walethwa kubafundi. Uma ufuna ukuzwa ukuthi uyisigebengu, ufunde I think uJohn chapter 12 verse 6. iBhayibheli vele lithi isigebengu. Kwalandwa-ke uJuda. Uma elandwa uJuda, ufika uMateyu okoleka intela, oyiqonda kahle into yemali. Kodwa uJesu wasayilayina uMateyu, waseyenza uJudasi uThreasure. uMateyu uyiqoqa kahle imali futhi uyayazi. Kodwa-ke makuza kuJesu, uMateyu wangangena entweni yokuphatha imali. Imali yaphathwa uJuda. Inkinga ukuthi uma kuMateyu ozophatha imali izoba ne-order, bese kugcina kubanjwa umuntu orongo. Kanti uma kuJudasi uzothatha le mali ayogembula ngayo, bese kuthi mase kuza umkhosi wePhasika, isikhathi sokubalwa, iy'nsuku zokubalwa kwemali, abona ukuthi le mali izoshoda, bese eya kubaFarisi afike athi, nizomnikani uma ngimkhombisa yena? Actually ufuna imali yokugcwalisa emalini eshodayo kuze kuzobalwa imali ephelele. Actually kukhona abantu dokotela, kukhona abantu ekumele sihambe nabo, sihanjiswa ngokuthi ibona bayosikhomba, ngoba vele mawusebandleni kumele uma kuthiwa kuyakhonjwa, kukhonjwe lo onamandla, abanye bayothola ukuphenduka ngayo. Kukhona abantu esibagcinela nje ukuthi bayasikhomba, sibadinga. Sikubele nje duze uzusho na uthi hayi yini ibhoza yakhona, kanti sikugcinele nje ukuthi usikhomba. Alright. uJudasi ngimkhonzele nje eyodwa eyokuthi-ke wafike wasikhombela. iBhayibheli liphinde liveze nokuthi abafundi bakaJesu basebecishe befana noJesu. Kusho ukuthi-ke kwasekuzobanjwa umuntu orwrong, mhlawumbe bezobanga uPetro. Sigcine-ke lento ye-divine blood singahlangananga nayo.
ngoba nayo into ye-divine blood bazalwane asikwazi ukuhlangana nayo uJesu engakafiki esiphambanweni. Lokhu ngishiso ukuthi uMaria wakhulelwa uJesu esiswini sikaMaria udla ngenomwane. Uma kudla uMaria noJesu uyadla. Ukudla okufakwa uMaria uJesu uyakudla. Kodwa igazi likaJesu aliyi uMaria. Kwabiza ukuthi uma uJesu esebethelwe avela ashintshe iprogram athi mame bheka indodana bheka unyoko. Ngamanye amazwi useyikhipha kuMaria as indodana. Usethi uma usangibuka njengendodana ngibuke njengomsindisi wakho. Ngamanye amazwi noMaria njengomama kaJesu kwabiza ukuthi amamkele uJesu njengenkosi nomsindisi. Now, last funda khona bazalwane sihlangana noMatthew ubhala into kaJesu. uJesu ezwa abantu bekhuluma ubuza kubafundi ukuthi bathi ngubani ngoba nalento dokotela yokuthi mawukhulunywa abantu bangaphandle ubuza abantu bangaphandle buza abasendlini ukuze uzothola ukuthi nabasendlini bayakuqonda yini. Then ke bayachaza bathi abanye bathi uJohana, abanye bathi uEliya, abanye bathi uJeremiya, abanye bathi ngomunye wabaprofeti wayesethi ke nina nithi ngubani. And then ke sekufika ke into ethi ke Petro ke uyaphendula uthi ke uPetro wena ungumKristu indodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Asibambeni lapha bazalwane. Usethi ke uJesu yizwa akathi Petro uthi Simoni kaJona lokhu awumbulelwanga inyama negazi. Usethi ke akasho ukuthi umbulelwe uNkulunkulu uthi umbulelwe uBaba osezulwini. Ngamanye amazwi uJesu uthi mayethi Simoni kaJona lokhu awumbulelwanga inyama negazi uthi even ulimofuzo lwakho nobaba wakho ngeke liyambule lento imbulwa uBaba kuphela. Bese ke mfundisi bese lithi iBhayibheli ke athi uJesu uPetro ke phezu sengathi ngisho mfundisi bese athi ke phezu kwaleli dwala ngiza kulaka ibandla lami. Elesingisi lithi I will build my church. Ngaza uJesu une-apartheid nyana la. Unabafundi bakhe akathi we will uthi I will. Ngiyaxolisa bazalwane kodwa ngicela ukuyisho lento. Angiphikisani nomuntu othi uJesu wayethi phezu kwalomdala ngizolakha ibandla lami usho kuPetro cha angiphikisani naye. Angimphikisi bazalwane ngoba ngithi naye uPetro kuthiwa leli gama lithi Petro lisho ithi amen. So angimphikisi osho njalo kodwa ke ngifika kwi-level ethi uJesu uma ethi phezu kwaleli dala ngizokulakha ibandla lami ngizwe uNkulunkulu ethi ngibekile itshe legugu. Angithi yabona uNkulunkulu osho njalo ukuthi ke ngibekile itshe legugu yabona bese lithi lona lelontshe bayakha kodwa bayaliphika lona lelontshe yabona sengithi ke uJesu ethi kule phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Okwami kuthi uthi uJesu ngizolakha ibandla lami kini. Asibiyake lokho ukuthi amasanga ayajayisa wayibulafula ngoba masingafika lapho bazalwane lokho ngicathulo nifasile. uJesu uthi I will build my church. Actually ngizebudokotela. Now uma ugijima masinyane uye kwabaseFesu chapter 4 ucheke labo 11 12 wehle njalo uzwa lithi nguye owenyuka waphinde wehle.
bese lithi-ke wanika abantu. Angithi yabona uma lithi iBhayibheli wanika abantu ukuthi baba abapostoli, abaprofethi, abavangeli, bese lithi abafundisi nabafundisi. Angithi yabona lithi-ke uye obanikile ngoba ningabazelani nina angazi ukuthi ngiyenza kanjani le nto leso niyenze ngoba umuntu kwathiwa nje umvangeli wazi ukuthi le nto yomvangeli into yokuthuka inhlamba. Mawuvangela usibiza ngazo zonke inhlamba ngoba uthi wena uyavangela, kanti leli gama elithi ukuvangela lisho good news. Uyabona-ke kusho ukuthi umvangeli umuntu ofika abantu bedidekile apholishe ivesi bagijimele evesini. Umvangeli umuntu owenza abantu bayi-align with the scriptures. Athi umuntu leli vesi ke lelizekile ngoba li-alinwe umvangeli. Hayi le nto yokuba bazane nithukane la kuze kuphume isono nithi niyavangela. Cha bazane ningabizi ukudelela nikubize ngokuvangela. Shumayela la umncane uyibiza ngokuvangela ukhomba abafundisi. Abafundisi nabo khona nobeli awume. Sinike indaba ezinhle zokulanda abantu ngokumvangela. Kanti abapostoli hawu bazalwane hawu bazalwane manje bengabiza umpostoli ngathi akeze GVM into yokuqala yenzayo mayeme pulpit uphendula ifoundation ayitholile ayiphendula lethe phezulu bese afake kaNkulunkulu ngaphansi. Umpostoli unelungelo lokufika kuhlangene iGVM ayihlakaze ayilahlele ngaphandle aqala intente noma engakhonzi nani kodwa umpostoli uyakwalifaya ukurebuka i-foundation engekho right afake right. Kanti umprofethi ukhuluma njengo-Elijah athi-ke bazalwane ngalesikhathi ngonyaka ozayo uzokhona umfana. Umprofethi speak forth. Hawu bazalwane umprofethi declare the heart of God over the situation. Umprofethi udeclare inhliziyo kaNkulunkulu phezu kwesimo. Awushumayela umprofethi. Umprofethi ufika iy'febe nonondimbo bakhwelindlu avela declare inhliziyo kaNkulunkulu kuleyo ndawo. Vele kushibisile. Angikhiphe ezwini ngikulethe kimi. UJesu umprofethi uhlangana nomama waseSamariya. Uthi uJesu-ke awungithi bha namanzi. Uthi lo mama umJuda nomSamariya bahlelana. Bese athi uJesu ukube bewazi uyocela kimi. Ngithi yabona-ke bese uJesu amkhombisa ukuthi ubani. Athi iphi indoda yakho? Athi umama hayi sekhaya athi uJesu balokho kombathiya. But buka-ke umprofethi declare the heart of God over the situation. Uyakhuluma nalo mama. Lo mama uzofuna amanzi. Uthi uJesu kube bewazi bengiyokuphuzisa amanzi ayogobhoza isisu sakho. Jesu kanti ukhuluma ngani? Ngoba phela ngibone lo mama esebuyela eSamariya engawaphethe amanzi. Uthi lo mama amaJuda namaSamariya wadlelana. Lo mama umSamariya ukhuluma nomJuda. Kodwa bazange ngizwele phela bakithi ngizwele. Lo mama uthi wena nathi asizwani. Kodwa ngimbone ethatha imessage yomJuda egijima nayo eyabantwini efika ethi ngibonile omdala bonke. Kwasuka umuntu, kwasuka abantu abangamfuni uJesu beza kuye bezokuzwa ukuthi uthini. To prophesy is to declare the heart of God over the situation. Ngithi kunishaya kancane. Sengisho ukuthi-ke mawumprofethi being fathered by this man
kuyofanele mawuprofetha athi yes phezu kokuprofetha kwakho. Maye ngasho ukuthi yes ungafi ngoba kusuke kuNkulunkulu orebuka ukuprofetha kwakho. La vela la nani vela la ngeke ngize vele la bazalwane vele ngeke swa. Ngoba kuzofika ibandla lihlangene ukuthi umoya lapha lesonto liyophela athi umprofeti wenu as long as I live. Kumele u-understand ukuthi sekusho uNkulunkulu omuntu. Angivale bazalwane ngoba nayo ngingoma lapha phandle. Now la bazalwane usethi uJesu phezu kwedwala zokulapha ibandla lapha useveza le nto yabapostoli. Uma ekhuluma leyo ngiyacela ukuthi la sinake nale. Lithi elesingisi lithi he gave some, not all of them. Akusiwonke umnomzana oshadile nosazoshada nozoshada next year ozoba umfundisi. Ukhona nje ozoshada ahlale la eshadile ngoba he gave some. Ngoba sobalentile bazalwane lento ukuthi umuzi nje maye bashada usolokhu eduze kwabo. Manje baba ukabona ukuthi yini. Bantu sambona. Manje baba osemhambe kangaka nawe baba ngina 15 years nje sikhethu 15 hamba muzi ku15 ukhona kodwa ngibona yimo uNkulunkulu he gave some, not all of them. So ningamsoleka lo baba nakusasa maye ngasagcoba umuntu bese nithi usethuleleni manje yena uthule usikhona usekushumayela akangiboni uyakwazi ukushumayela kodwa awutholakala awutholakala. Now usethi uJesu ke kulento ke ngicela ukukhuluma lento njengoba sinebandla iword of God alikho lo baba emele ubasaba ngishaya ngiyaqolisa ngozami ngiyakhuluma kuNkulunkulu ngiyaqolisa. Ayithi indoda ephila enyameni ekwazi ukwakha ibandla ingalakha isonto hayi bandla. uJesu yedwa owakha ibandla. Sengizoyibuza ukuthi kanti senzani. uJesu wakhe mina eyivalele kulo baba. Ngamanye amazwi ngaphandle kwalo baba ayikho lento engiyenzayo. Mawufuna impendulo yaleli yamanje ifike kulo baba ilawulwa uJesu. Uma kwenzeka umelana naye umbone ngakuphendula ubakwazi ukuthi uJesu uzokuphendula. Abasasakubona sawathi phela. Elesike ningamthembisi lo baba. Nithi lo baba wekhanda neyivusa. But into yami ithi kufanele ngikhathazeke ngaye bese yena ekhathazeka ngami. Ngoba mina naye asihlangane emagameni amasonto. Kodwa sihlangane emkhathini kuJesu. Ngoba uJesu kuba akhi wakhe TVM eyivalelekile. Bese akha iword of God church eyivaleleke umpostoli. Ngamanye amagama uNkulunkulu oshoyo kuMoses ukuthi ngizwile ukukhala kwabantwana bami labona abantu abekephethe ngathi bayagqilazeka bese uNkulunkulu ngehlile iyobakhulula. Awungalivula iBhayibheli ngasathi ngiyabheka ukuthi uNkulunkulu wehlile phela angangena phela eGibhithe ngibona. Kodwa ngibona kungena uMoses. uNkulunkulu bathi wehlile ngebona uMoses la kanti uMoses maye ngene eGibhithe ungena kuNkulunkulu eyivaleleke. Mhlawumbe ufuna ukwazi ukushiso yini. Uzwa uMoses ethi ninamalimi bese athi uNkulunkulu-ke hamba ohlola umfowethu Aroni. Yizwa-ke bese athi uNkulunkulu. Bese athi-ke wena Moses uzoba uNkulunkulu ka-Aroni. Bese u-Aroni eba umprofethi wakho.
Ngamanye amazwi uMoses mayengena eGibhithe kungena uNkulunkulu eyivalele. uNkulunkulu wenza instruction ukuthi kasho imbuku yakho phansi uyayilahla uMoses lokho iphenduka inyoka. Kodwa phambi kukaFaro wabazalwane phambi kukaFaro uthi uNkulunkulu Moses tshela u-Aaron alahla imbuku yakhe phansi. Into eyenziwa uNkulunkulu ehlanu eyenza kuMoses uthi uNkulunkulu wena Moses yenze u-Aaron. U-Aaron ekhoza phasi imbuku yakhe iphenduka inyoka. Uma nobaba ethi thandaza ubokwazi ukuthi akusho yena uNkulunkulu uthanda umthandazo kuwo. Uyaphela ukuthi nibamba umhlangano. Hayi bengithi nami bazongifaka ohlelweni manje ubaba ungathi uyangisayidlana. Hayibo umprofeti wethu lo utsheliwe kwathiwa abantu bomlayezo nabo. Ngiyathandaza. Bazalwane, ayungisiza. The day nobaba ekhala inyembezi, God will deal with you. Noma engeke akwenze namhlanje, ningayibona ningcono namhlanje. Kodwa the day uNkulunkulu decide ukudila nani, niyothi niyabuyela kuye. Nithi akathandazi kodwa usize mfethu masinyazi ngakusiza ngoba angifuni ukufela intembeko. Uma sebehluphile uNkulunkulu esebashaya ungabathandazeli. Ngikhulume yini? Nina ngicabanga ukuthi uMoses wabulawela ukuthi kwathi akakhuluma edwaleni wanishaya. Akusiko lokho. uMoses ubethu uIsrayeli onile aflathele uIsrayeli abheke uNkulunkulu. Akhulumele uIsrayeli owonile uNkulunkulu wabona ukuthi la ngiyaphazamiseka la. Lo ngifuna ukudila nala yena mesikhaleni izwayo. kuMoses uIsrayeli ubeyitshela uNkulunkulu. Kodwa uMoses mayesebulewe ukhaphela uMoses bazalana wabula umayekade kumbulala uNkulunkulu wayesebiza uJoshua. uJoshua uNkulunkulu etshela uIsrayeli. Waqala wavimba uNkulunkulu ukuthi adile nalabo bantu. Uyayisusa uNkulunkulu into ema endleleni yakhe. Ngabe umhlubu uyabuya la. Baba, ngithanda ngiyangena emsebenzini. Kwathiwa into holphelele. Ngikuthandaza ngithi kulungile hamba ndodakazi. Mangena endlini ngithi wena wethu ungcwele uphakeme kakhulu akubona uNkulunkulu ufana nawe. Baba ngibona ukuthi namhlanje usangilondile usangibizile. Ngoba ngizothi ngiyakukhulumela kanti ngikhulumela umuntu uNkulunkulu afuna ukudila nawe. Kukhona abantu okumele basifile isandla sikaNkulunkulu ukuze bezokwazi ukuthi kuyasubmithwa emhlabeni. Ngiyafisa ukuthi kuphuma amadoda ngoba ngelinga ngifundisi bemtshela amadoda engihamba nawo ngithi mina ngelilanga uyocabanga ukuthi uyosizwa isonto kanti uNkulunkulu ufuna ukuthi ufuna amadodana. Liyothi isonto lingenze lutho kuvumbuka amadodana athi ngenxa kababa siyangala. Lithi isonto ayalo sithi kunyaka kancane kuvumbuke 3 yamadodana athanze kawu 45 lento ebithi izokwenziwa isonto amadodana athi nansi. Ngiyangizwa bekuletha lokho bazalwane kuthi mhlonipheni umuntu omiswe phambi kwenu. Ingcebo yenu ivalulela ukuphila kwenu kuvalulela noma ngimbona ngathi akahlakaniphanga but into yenu ivalulela noma ungamfica enza ini ephambana noNkulunkulu that is none of your business. U-Aaron noMiriam wathi uMoses ethatha unkosikazi waseKhushi bakhompleni uNkulunkulu wayeka uMoses wabahlanga ukhobo.
uDavide wamaphezulu lapha engowenhliziyo kaNkulunkulu wamaphezulu. Bathi uNkulunkulu waye kuDavide wathina ngengane. uNkulunkulu akenzi umbulala loba bengakaqedi ngaye. Wena noma ungammangalela umkhulume right left and center kodwa uNkulunkulu mayengakaqedi ngaye uzaqhubeka sebenze. Ngiyaqala ukuthandaza Allah zela bezu ula angakhathazeki ngoba uyazi ukuthi akusiyakhe yamadodana. Asikuthathe eBhayibhelini sikulethe kini. Lo muntu okuzenza chapter 3 athi kuye uPetro ngegama le-authority lesilivasta ngegama laJesu kumo. Ngalesikhathi uJesu esekhona wayemdlule emnyango aye ngaphakathi. uJesu wayengamphilisi lo muntu. Kwakungasumsebenzi wakhe, kwakuwumsebenzi wamadodana. Kunabantu lakulendlu abangeke baphendule ngentshumayelo kadokotela kodwa balinde amadodana. Ngicela ukuthandaza namadodana. Allah zela bezu. The father needs something. Bese kuba amadodana akhithula phansi. Bazalwane. Langisindisa nami la mhlawumbe ngicabanga uma ngithuma amadodana ngithi ngifuna abantu abazalwa ngoba ngicabanga lokho. Okay, manini ke wo. Uma lo baba ezala labafana kumama kunembewu esuke kubaba yakumama. Kodwa mangizalwa mina spiritual son kunezi elimbewu elisuka kuye lizekini bese ngizalwa eswini samanzi. Then he becomes your spiritual father. Bengisho lokho. Allah zela indodana ayigijimi eyabantwana bangaphandle ifike ithi ubaba uyahlupheka. Kodwa indodana ithatha ithawula ihlele nayo yebaba iyovalisa. Allah zela nani niyabalwa izwi lithi akunamgriki akunamjuda nani mbalini Allah zela wamsindisa nami lwami the day makulandela enye event kababa, the day behlala phansi bethi sihlelela ubaba nina nonke niba nomhlangano wenu nithi silizwisa kodwa thina njengamadodana siphile. Allah zela wamsindisa nami lwangisi. Into yokudodana kusikuphathela ubaba iBhayibheli. Kodwa kufuneka ukuthi uliphethe iBhayibheli uku-understand isidingo sakhe. Uma uyindodana awulali ungathandazanga ubaba wakho. Uma bekhuluma abantu ngaphandle uyamdefenda ubaba wakho.
Azivalamele. Azivalamele. Yes, Lord. Baba, awuyikhuluma into ongekuyenza. Ngiyathandaza Nkosi. Nanka amadodana akhalela isidingo sikayise wabo. Nawe-ke musaka ukuthula ungabavulela iminyango kuze bakwazi ukunakekela umuntu obiziwe. Uma-ke uNkulunkulu uhluleka ukubavulela iminyango, kusho ukuthi uyasithuma ukuthi asiyothwala. Sithembe wena, awukwazi ukuzivusela amadodana besimpi yasihlasela. Njengalokhu Elisha ayivula imithombo yamhlula u-Elijah, nalabazalwane la kuhluleka khona ubabwabo bayophakamisa izandla ngoba balwela ubaba. Ngiyathandaza uNkulunkulu, hlola inhliziyo zabo, uhlola izinto zabo, bese ubanika ngokwesilinganiso sokunakekela ubabwabo. uNkulunkulu ngiyathandaza, ubungeke ungilethela into engekho. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu, awuvele njengoNkulunkulu. Baba ngifisa ukuthi kusukela manje umuntu ombizileyo ahlale ethokozile ngaso sonke isikhathi. Osha Baba ngithandazela ukuthi noma kiphi simisa ngakuwo, kodwa ngoba khona amadodana. Baba ngiyathandaza ukuthi moya yonke sabuye kodwa ibuka amadodana. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu.